bafowethu ngicela ukunihlebela ningashoti nizwe ngami. Ngicela ukunihlebela. Ngiyanihlebela ngoba ngiyanithanda. Yabona ngeSaturday lesi yakuyona. Lapha ePitoli eSunbird Arena kuzobe kunama performances. La khona uzobona abaculi bengena kanye stage bezoperforma. Omunye performe ngalo ingoma, omunye performe ngalo. Kuzobe kona ke. I can't wait for uDali Wonga ezocula ijele. I can't wait for uZinxumalo ezocula ingoma kaMaskandi. Kunengoma kaMaskandi uZinxumalo lazo beyicula lapha. Nizobona ngalo leli yabo. So I can't wait. Labi kuzobe kucula ngithi Pere Maru. Bafethu phuthu bethenga ithikithi lakho ngoba azophela ase webmaster uba ungene nje noma ungene nje online ubhale uwebmaster mothe nje webmaster noma nje ubhale ukuthi Mahindra Fishing Fest Google izobazokutshela ukuthi yamathikithi nanka uyilink uwathenga amathikithi uzobona isibalo ngoba le yato umlando lo yabo umlando ngizobeka ikhona nami njengoba nibona nje ukushubi ungaphuthelwa ungasho ukuthi angisho angifuni into masiyenzeka bese nithi hawo kodwa bungatsheli ngani thina bezoza hambani bafethu nothenga amathikithi uzobe ubunandi I can't wait.